Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona wengane zakwethu, ake nginibelele phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio Ingeza. Lami igama ngumfeza Ntuthu ngakhoma lo bathi la sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinda ngicela nje ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukucomment nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu, isha abantu bebambonga ezantsi video yabazalwane babili basepostoli la kade ke besithokozisa ngenkonzo yasekamereni esontweni ke ngane zakwethu. Kwivideo etrenda yenkundleni zokuxhumana la ibonisa khona wesilisa nowesifazane engathi ke basendaweni ethe ukusithela ke la bathole khona ithuba elincane base belisebenzisa ke ngane zakwethu. Abantu abaningi phela lokhu itrend enjalo evideo enkundleni zokuxhumana khona nama AI asathe uku-editha ke lapha na wengane zakwethu. Kodwa mhlawumbe uthi ukwazi uyibona le video ngane kwethu ke uzovela ngicela ukuthi uqonde Facebook lapha neCasanet Radio Inkezo ufike uzibonele yona nelink ngizothi ukuyishare uzibonele yona mathupha ke ngane zakwethu le video because la ku YouTube angeze ukukhona ukuthi ngiyifake ngesimo sokuthi ke uYouTube unemgomo yakhona engavuma ukuthi sifake izinto ezicishe zifane nalezi. Ngizocela ukuthi ngishone khona lapha na ku-YouTube kala Facebook @Radio Inkezo ufike ulike bese ke uyayibona le video yamfundisi ukuthi mhlawumbe ungomunye ongakazoyibona. Ngiyazi ukuthi chithisa ke inkundleni zokuxhumana khona bayibonile kodwa khona futhi abangakayiboni ke. So mangakazoyibona phela vele usho lapha na ku-Facebook @Radio Inkezo uzibonele namathupha le video bese ngitshela ukuthi nalithini lwakhuvo ngalolu daba. Ngiyazi ukuthi ukukhuluma kuningi hlukahlukene, abantu abaningi bathe ukukhuluma ngalolu daba, kodwa ngizofuthi ukuzula kuvo mina ku-comment section wengane zakwethu. Mina ke la sponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi. Ngithanda khona.